Asenibingeleleni nabeswele kuphi nakuphi la kufinyelela khona lo mbukiso. Siyacela ukuthi ne-subscribe la ekhaya ne-press ibell ukuze makukhona esikufakayo nizokwazi ukuthola ke laphana ke i-notification yokuthi ke kukhona ivideo esiyifakile. Cha bafowethu asibade kakhulu sidlulisa laphana ke indaba njengoba sazi ukuthi ke kuney'nsizwa zikamaskandi, amaqhawe kamaskandi alindelekile. Abantu balala bengalele belindele iy'ngoma zikaDlubheke, belindele iy'ngoma zikaMthandeni, belindele ke ingoma zika Jiva. Inkulumo ziningi online, abantu bakhala ngokuthi ke ingoma zigcine zingatholakalanga. Kodwa ke uSonkondlo laphana ke owaziwa ngokwazi kaNtselo usefike wawethula umthwalo njengoba ke ekuchazile kube izingqinamba eyidala ke ukuthi izingoma zingatholakali online, okuwukuthi ke isizathu ke sokungaveli kwama-album abaculi bekumele bakhiphe kube ukuthi ke ama-feature la bacula bebekade ke beba featureshile amagama abo afika vimba ukufaya kweingoma, so kumele lowo mculo abasuke beke bemfeatureshile abhalele i-platform, so noma athumele laphana ke imininingwane eqinisekisa laphana ke ukusetshenziswa kwegama lakhe. So njengoba sazi ukuthi uDlubheke bekufanele ukuthi naye ke ayidedele laphana ke i-album namhlanje ngabo 3, kodwa ke ugcine kungeza kwanga lokho, ngeza sokuthi ke ufeatureshe umzukulu kwi-album yakhe waphinde wefeaturesha uSaliwa. Yize noma umzukulu akulungisile lokho wayithumela i-confirmation noSaliwa nawe ngokunjalo ugcine kwenzile kanjalo wayithumela i-confirmation. So ingoma zikaDlubheke kulindeleke ukuthi zibe khona ke laphana ke ngekhathi zabo 7. Kanjalo ke noMthandeni benoJiva Zemnike bangabaculi ke ababhekene nezingqinamba ezifanayo njengoba sazi ukuthi uMthandeni ufeatureshe uMahu, kanjalo noJiva akhona ama-features awenzile kwi-album yakhe. Bafowethu amaphaphu phansi, ingoma ziyeza zizotholakala einkundleni, asiscreameni siyilalele. Siyazi ke ukuthi zikhona eziphumile, inkosi yamagcokama ikhiphile, ingane zoma ikhiphile, baningi abaculi ke abakhiphile. While sisalindile nabanye abaculi ukuthi beze, mhlawumbe ungakusazise ku-comment section ukuthi umuphi umculi osefike wakushaya umqhwele, iyiphi ingoma osowizwile. uMthandeni udedelile isingeli yakhe ugcina ngci, uSicebo udedelile album yakhe laphana ke i-Colors, kanjalo nezingane zoma zidedelile nazo i-album yazo. Akawundlule nje ngengoma efike yakuhlaba umqhwele laphana ku-comment section. Ingoma ziyeza online bafowethu, zilindelene nizigade mayifika ni-stream niyilalele, nakanjani ke niphinde subscribe la ekhaya